Hi there, Sanmunani Moreni. Welcome to Fix Channel for you here. Please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesembu uthando nesembu kazi ngiyahleka ngicabanga ukuthi le video ayikho serious. Yabo umgowo. Utireni useyahlabelela manje. Hey guys, ngicela niyeke ukuthatha i-TV show serious. UTirelo ubuya nengoma. Uculela inhliziyo yakhe uthi xola, hey! Mangakafiki la okuvuka khona umhlabeleli. Kungakafiki la okuvuka khona i-gospel song. Akakayazi kahle. Awakayazi kahle into yomgomo. Emjoleni-ke guys vele kunje kukhulwa ngamaphutha. Angifuni umuntu ozoba serious la. Ngihlekiswa ukuthi nje sekufike la icula khona. Futhi abalandeli bakaTirelo wozani, attack me please, ngiready. Nayingane isicula. Hawu. Yabo umpumelelo negesi lasezulwini uyosikhomba siphakathi. Siyobe siphakathi thina. Phela siyahleka sibuye siyiqoqa. Siyahleba futhi sibuye siyeke. Umhlaba. Kwenzani? Yazi ukuthi yini? UTirelo kuSeason 2 wahleka waze wakhipha ulimi ephawula into angabuzwanga yona. Esazi konke. Njengoba nje yabo manje amahle naye ukhona izinto ayixoxele uSibindi yiko ekhuluma noma ekhulumela phansi kodwa uSibindi lo mfida lezo zinto. NoTirelo naye wayechoma ehleka. Manje ngithi hawu. Amatafula sephenduke kanje. Tirelo usixola inhliziyo yami uyahlabelela lapha ya kule episode ezayo. Ngoba senzeni impumelelo. Yey, mina vele angilungile. Angifuni ukuthi ufike la ucabanga ukuthi le video le bengizoshumayela kubenza ngizohleka nje le video ngihleka ukuthi useyahlabele mpumelelo. Khuphuka naye ngoshuni ngempela ke manje usebekwenye level yomgomo. Uqalephi ngisho kuSeason 2 Tirelo begoya ngiyaqoqela ukuthi bonge uzonake. Ngesikhathi udefend umfana usuke umdefendelana umuntu owenza into eyiqiniso kweni. Yabo? Ngeke ukhulumele umuntu owenza kahle. Kube usuyamkhulumela as if khona into oyifihlayo. Vele usuke kukhona into oyifihlayo. Waqala nje kwaba uweqala usithi thina serious Aisha, cima leyo nto. Thina si-right Yabo lento kuba right nobumnandi ayichazwa. Ebumnandini nje wena uhleli phansi ungashongo lutho uyayivelela ukuthi ujabule kumnandi. Kodwa manje mase usuba nama-paragraphs amade, usuneyinkulumo ezinde, seku-10 minutes uchaza ukuthi uhappy hayi. Siyihambile le ndlela. Abafana bayakhalisana vele, bayahlupha. Ukuthi-ke nje akubi mnandi mase kukhona ingane phakathi ngoba ngempela sesithi hawu awenze ububele, awenze iqiniso, yiba neqiniso sokuhlukumeza umuntu onengane naye. Engithi nikhulisa umntwana, uma umjolo unihlula, okay. Kodwa-ke hloniphanani. Aniphilisaneni kahle, yabo? Manje uGirl Season 2 waye umkabhuti. Yazi umkabhuti uzini? Mawusesha ku-TikTok ubovela ubhale usemkabhuti mase uzobabona bazovela uzobona ukuthi bazobe bekhuluma kanjani wayenjalo-ke. Yabo lo sethi nje umyeni wami ngizofela ifa khona lapha akabi umyeni. Uyabo? Nanya uThumeka bayamxosha manje. uThumeka wathanda kakhulu umfana. Wathanda kakhulu umfana sehlala isikhathi eside nasengisho uThumeka kuleya show yakoMzansi Magic sengikhohliwe kompithini. Umfana lo hayi ukuthi akaboni ukuthi usune-overdose wena yothando. Abuye-ke buya yena. Yabo. Kufuna ngathi iphesenti lothando lingakhula kakhulu kumfana kuwe linciphe. Wena umthando kodwa ube nendawo eziqhenyayo.
ungamthandi ngokuzinikela, mthande kodwa ube nokuyiqhenya, yabo. Manje-ke uma umthanda ngokuzinikela, hhayi usazowacula amaculo e-gospel. Usazowacula amaculo lawa ephiyano ahamba nayo i-heartbreak, athinta yona inhliziyo ebuthaka. Usazoxolisa inhliziyo, usho inhliziyo yakho uthi xola, kodwa ubuya khona. Ubone ukuthi nenhliziyo uyiqambela amanga, uthi ayixole ini, usaphindela khona lapho. Uyazi into ongamazi noma ikhona lento ehlezi ishiwo abazalwane, angazi lento yakenzeka noma uyinganekwane, kuthiwa umuntu oyivila abeka izandla esitofini esivuthayo, sivutha isitofu simshise, kodwa lobe ememeza singiyasha. Kube nje kufanele ukuthi sisusa izandla kulesi sitofu, siyavutha nje. Isitofu siyavutha, uyasha, uzibekeleni izandla. Suvilapho ukususa izandla. Uyayibona leyo nto leyo? Ile nto-ke yenza kubatshazwe indaba yamaphilisi. Hhayi ngoba kungaboni ukuthi amaphilisi wona azosiza. Kubatshaza ukuthi uyazi ukuthi isimo esikubeka ekutheni iba extra careful. Ilesi isimo awusibalekeli, kodwa uncamela ukwenza njani? Ukuthi-ke manje-ke vele uvive ube yisosha langempela, ngoba manje ileveli ephezulu yobusoshal ukuthi ngiyazi ukuthi kunengozi la, yabo la kunengozi khona, ngingamane ngifele khona, ngiqaphile, ngisosha kahle kahle, ngoba loya mfana mayisho lento yobusosha akabhimbi ukuthi uyishophi, ukuthi isosha lami leli. Sisazothini? Sizobuka i-TV show yey'ngane engicela ukuthi ukulalele ongeke uze ukubambe. Asibahleki abantwana, i-TV show ihamba kanje. Mase beveza izinto abazenza la ku-social media sizoyisapotha. Also i-bullying angihambisani nayo. Ingakudida nje le video njengoba izokudida, kodwa into eyenzeka lapha ku-TV le engiyihlekayo ukuthi hawu, safike kwi-level yokucula. Baningi abacula-ke, nami ngake ngacula, nabanye futhi banawo ngisho nje ngizothini, favorite heartbreak songs abanawo, ongathi umuntu akasho nje ukuthi hayibo wena wawuyiduduza ngobani. Yeyi, bafana banawo umoya wokungalungi, banawo umoya wongathi bathunywe usathane, banawo. Futhi yena lo mkhukhumezayo uye okuphoxayo, ngoba umkhukhumezelani wena? Izenzo zakho ubuzazi, izenzo zakho uzazi kuqala, kodwa wuwe suhamba phambili. Yeyi, ngi-happy, nginjani njani. Naye umfana usakubuka nje uthi hawu, gaxeleke lo nganekwane. Wenza ngathi manje wena, ayi, yabo le nto uyachaza nala siyafuna ukubona ukuthi ohamba phambili. Usuke kubona phela ukuthi i-effort engathi wena, yabo, le nto le isinkulu kakhulu kuwena kanti yayiqala uyena, yabo. Ingathi ngahamba ngalowo shuni ukuthi phela oqalile uyena. Awumbuke yena ukuthi izenzo zakhe zisahambisana nokukuswela kwakho nokuqala kanjani. Kungathi yena oshona phansi wena uyakhuphuka. Senwathathaphi amandla sekuyi-oxygen yakho yakulolu thando, ngoba nakho nje sekuthiwa hawu, uselwa ngosihlangu. Uselwa ngosihlangu manje. Usihlangu-ke ingane ngesisasho ukuthi ingane sesothi usihlangu. Uselwa ngosihlangu sho njalo kuthiwa sekuyiyona glue. I-glue manje kuthiwa do you know lo baby? Basembona kodwa kubo. Ngangibuza nakusiza ngithuka ukuthi engabe abangani nomndeni bathi uyeni lo tiri labamaziyo mabembuka lapha ku-TV. Angihlangene nalo othi kuya-actwa, ngikhuluma ngalento esiyibukile ukuthi hayibo ngani usuchaza indaba yamaphilisi ku-TV. Asisho ukuthi umqondo omubi, yes, kubatshaza ukuthi sungaze uthi impela ulikhiphe ngomlomo wakho ngoba uyabona ukuthi ingozi le, uthi danger, I'm ready, yabo. Uthi nje come on, kwingozi.
Kube kushiwo futhi ukuthi lona omunye uthena akasabi lutho. Wena ususesimeni sokuthi uyaqhaqhazela, uyaqhaqhazela manje thola ukuzivikela. Lo omunye akanandaba and ikusasa lakho leli. Ha? Akanandaba. Phela wabuzwa omunye ubaba omdala lapha ku-season 2 ukuthi condoms, wahleka into engakaze ize yaze ukuthi uhlekane. Imali waphinde futhi wahleka. He? Kanti leli future alidayisa ey'nganeni uyidayisa ngani lento athi uyayidayisa ukuthi isithembu sobaqina, isithembu amakhosikazi amaningi. Ukudayisa ngani? Ukudayisa elunguza i-bank balance kababa wakhe. Yabona-ke kodwa okwabantwana, ngicela sisisole umphehli wodweshu. Umphehle wodweshini, umuntu oqala indaba siyamazi. Angithi sibonile kulandla ukuthi ubani ogqugquzela ukuthi akuze iy'ngane. Uma-ke abantu sebemsola, soprano. Ngoba phela abantu sebezothi hawu, yini umuntu omdala lo bebelesele ukuthi akube ney'ngane ey'ningi. Mase bemsola abantu, ha, sezokhala ku-TV. Ngoba phela abantu bathi umzali onjani ohamba ethi iy'ngane ayithole abantwana zingakashadi ngokushada. Naye ebesaney'nkinga zokuthi uthole abantwana before marriage. Niyahleba eSouth Africa, niyahleba shem. Manje kuthiwa umzali-ke ugqugquzelela ini iy'ngane. Mase beyahleba-ke abantu ukuthi hayibo, mhlambe umyalelo ukuthi akuze iy'ngane ey'ningi, amakhosikazi amaningi, iy'ngane ey'ningi, umyalelo. Hayi ngizohleka ngudade. Uthi uhleko la, wayehleka Nkosi yami, ngicela uhambe ubuye u-season 2. Ube u-season 2 kodwa sihleba ngaye kuphela. Ngicela ningisize kuleyo ndawo-ke. Also, angithukani mina guys. Angiwathandi yabo la magama lawo asuke asenokuhlambalaza. Njengoba ngihleka nje ngihlekiswe yi-TV show. Bengeke ngahleki ukuthi hawu. Ngoba phela lento sesisikole sesagraduate kuso ukuthi uqala wenze njena, ukhale ebusuku, uvuke ebusuku, yabo, ube ne-list yamaculo osiwathandayo. Qede lapho ibe khona into ethi nje ube ne-energy ongayazi, kube ngathi nje yabo ushintsha impilo yakho, uswenke kakhulu-ke manje, uphume ekuswenkeni, kuningi nje. Mase-ke ufika kwi-gospel, yabo mase ufika kwi-gospel la usuthi kube sengathi uxoxa noSimekade ukuthi nayi inhliziyo izophuma nakho kubuhlungu, kodwa why nginomndeni ongithandayo, why ngizwe ubuhlungu yabo, umgo-ke lo. Ama-stages wonke omgo siyawazi. Manje ukuhleka into edlulayo, uyabo. Hhayi ngoba sekunani nani, hawu bakithi seyakucula manje. Hey, hawu, ngane yami sebekwayiyezwa ezulwini, engashintshanga iy'ndlela zayo isikhathi esisekhona. Hawu akayi lo mfana. Useculisa uTirelo ku-TV. uTirelo kade satheni u-best wakhe. My man, enhlizweni, yiphi inhliziyo? Le useyayixolisa leyo nhliziyo yakhe. Saxola inhliziyo yami. Ngazi-ke usongixola inhliziyo yami kodwa ngicabanga ukuthi amaphiyano. Lapho kune-flu. Lapho ngayidlalela Nkosi yami. Le video leyo ungayithathi ngesinxele, isithathe ngesikudla. Ya, ingako-faint. Nawe wake wagowa nje. Uma belikhona isikhathi sokuthi asixoxeni sonke besizohleka nawe izinto awuzenza, owazenza mhlawumbe usuy'hleka manje, uyabo. Naye nje usazokubona ukuthi hawu wacela ku-TV. Culela umfana uthi useyiphula inhliziyo-ke ayixole. He.